athi nomphakathi yazi umphathi westation sakho, yazi umphathi westation sakho ukuthi ubani. Engikuthume abaphathi bama station ukuthi njalo ngenyanga kumele kube nembizo efana nale yestation. Umphathi westation ahlangane nazo zonke inhlaka zomphakathi, othisha besikole, ukhosi, amakhansela okumasipala, kana wonke nje umphakathi ofuna ukwazi ukusebenza kwamaphoyisa. Nihlangane ndawonye, amaphoyisa azofika nitshele ukuthi ubugebengu kade kwenzeka endaweni yenu obunjengalo sebehambe kanjani ngokuphenya khona. Azonitshela ukuthi ubugebengu benzeka endaweni enihleli kuyona bume kanjani. Azonikeza imphumela ngamacala ahambiswe enkantolo. Uma ukuthi khona oboshiwe adedelwe ngebhili, kungani ededelwe ngebhili. Nokuthi umuntu oboshiwe uzoya enkantolo uya nini enkantolo ukuze nazi nomphakathi ukuze nisilekelele samaphoyisa. Niye lapha enkantolo ukuze nifake nisize ukuthi imanje nabonke abalapha enkantolo bangabadideli nabantu ababoshiwe. Ngoba mangabe nifika nani enkantolo iyekusiza ukuthi kube nesimo umsebenzi wamaphoyisa. Sizoba nalowo mhlangano njalo ngenyanga. Sizocela ukuthi